Okunye nje ke ngane ninabantu bokufika ebese nixwayisa ngakho ngoba lokhu sinincengele sithi asixabene nani vela sixabene nani kodwa inkinga esixabene nezenzo zabanye benu abenze kabi eSouth Africa nani nizibonayo nina ningazange nenze okubi uma nisahleli ningafuni ukuhamba okanye nikhohliswa yinkulumo zabaholi abathile eSouth Africa bephendukelene nabahlali base South Africa nicabanga ukuthi lezo inkulumo zabo zizovikela nina kubantu base South Africa abathi abasanifuni enihleli nabo futhi enibabulelela ngisho izingane zabo sebengcwabile namanje enibathukayo nisaqhubeka niya phambili lokho kuzonifaka kwenkulu inkinga ngoba kwaze kwafika lezi iziteti lezi zika June laba abantu ebenibazi base South Africa enibabonayo besakhuluma kahle benincenga kuze kufike leso sikhathi iziteti kuya le phambili ke esingazi kuyoye kufike phi nizobona abanye abantu okungaseyibo laba abakade benincenga ngoba uhlelo luzoshintsha lonke lokuphilisana njengoba siphilisana nani nje manje lokhu kuyisexwayiso esikhulu ngoba anikwazi nina nikuthatha ngokudlala ngoba siyabona abanye angazi noma iSomala ole Ethiopia lapha eJohannesburg omunye otushiselwe isitolo sakhe manje lesi sitolo sakhe uzosakha akasezukuhamba kusezohlala ke impela yena ngenkane eSouth Africa ula akayezukutshelwa asazi ngoba yonke into bakithi inesikhathi sayo isikhathi sawo sokuthi singancengani siyeza ngoba lapha iziteti kusuka ngeziteti kuzobe sekushintsha uhlelo yonke into izobe ingasafani nalokho nje kukhulunywa ngomlomo manje ke wena osahleli usacabanga ukuthi kukhona okuzokwenzeka ungumhambi ungwaphandle kwase South Africa asazi kuyinkinga kakhulu bafowethu nonke nani nina eniphethe amaphepha siyancenga hambani ningakhohliswa ngamaphepha ngoba lawo maphepha asazi ofisha abakhulu bakuwo lawo maphepha ofisha abakhulu abekho kubantu abaphethe amaphepha ngoba bayazi ukuthi into eyinengeke bazenze ezokukhohlakala ngoba bayazi ukuthi bangene ngendlela okungesiyona eSouth Africa amaphepha banawo siyazi thina njengoba sikhuluma ngabantu abanamaphepha nabangenamaphepha abantu abazigange yibona laba banikwa amaphepha ngoba balethwe ngabantu abathile bazokwenza imkhuba ezophilisa laba abantu abangaphakathi eSouth Africa okuyibona abanamandla abaphethe umthetho ababavikela abangafuni ngabo namanje yilokho ma South Africa yini lokho bantu base Africa ababuya ngaphandle amen.